Isigcawu sesibili sencwadi esibhalelwe uLungisani Mavundla esihloko sithi Unyaka Wesethembiso Season 1. Sekuqala ukuhwalala. Umazwakhe selokhu emile lapha phansi kwesihlahla eqalaze njalo ngakulo muzi okungene kuwo umfana. Abuye ahlale phansi phezu kwetshe leli eliseduze kwakhe. Yize kungasabonakali kahle. Kodwa kuyabonakala ukuthi umuntu wesifazane lo ogudla isibaya ozophuma ngasesangweni. Amamatheke uma eqaphela ukuthi yiso ngempela isithandwa sakhe uZolile. Eze eze esondela azafika eduze. Kwagobozela. Bese ngingasethembi ukuthi uzosihlonipha isicelo sami kwazise kade ngilindile lapha phansi komngamazi. Umazwakhe eshe esukuma etsheni esondela elula isandla exhawula. Akhophozela uZolile abheke phansi kodwa selula isandla exhawula. Hawu. Awuzi mazakhe. Kodwa uthi bengisangaphuma nje njengoba usabelo begcwele lonke igceke leli. Phela Mphemba lesi isikhathi sokuvalelwa kwemfuyo. Ngisho nobaba uma egcekeni ufuna ukuqinisekisa ukuthi zibuye zonke ngempela yini. Bengingafuneki ukuzidonsela amanzi ngomsele. Afake umunwe emlonyeni sakuncela. Amamatheke entshontsha umazwi wakhe ngeso. Kodwa kangifuni ukungasho. Sengingasho nje ukuthi selokhu umfana efikile wangibizela eceleni engazisa ukuthi ungilindele la. Inhliziyo yami ishaye ngamandla ngaze ngafisa sengazi ukuthi ngabe sengilapha. Kungcono-ke kodwa ngoba manje sekuhwalele. Akekho umuntu ongaselamela njengoba silapha nje. Phela ekhaya ngivele ngaphuma samuntu okhishwa isisu. Akekho umuntu ongazi ukuthi uma ukhishwa isisu ungabuya noma yinini ngaphandle. Bahleke bobabili kodwa beqinisekisile ukuthi bahlekela phansi. Kudlula ingelosi. Umazwakhe ebuyisa iy'nhlonze ashaye isikhwehlela. Khabazela, ngiyifundile incwadi yakho. Ngawezwa namatshe ongijikijela ngawo kuyo belu incwadi. Elingisuse phansi Khize ileli lokuthi kuzwakala sengazuthi uyalilahla ithemba ngonezi ngekusasa esilisebenzele kanzima kangaka. Mhlawumbe kuzomele ngikukhumbuze ezolile ukuthi imina owayibika kuwena nokuthi sibambane kangakanani nakanjani phezu kwey'lingo nemimoya eyivunguvungu ebeyizamazamisa uthando lwethu. Kodwa kuwo lowo mnyama sithandwa sami, mina nawe sibambane kwaze kwaba manje. Umazwakhe ekhomba phansi ngezandla zombili. Asondele elule izandla zakhe zombili. NoZolile amemukele babambane. Babukane emehlweni. Akhophozele uZolile abuyise iy'nhlonze uMazwakhe aqhubeke. Basabambene ngazo njalo izandla bebukene emehlweni. Mntakwethu, sikhulumile siqedile izolo. Kungabe sengiqonda ukona nokwephuca umqondo amagama nezithembiso engizenze kuwena izolo. Nasemalangeni ke nje onke saqala ukuthandana. Kodwa ngiyafisa ukuqinisekisa ukuthi noma ngaluwela uthukela. Zolile, inhliziyo yami ngiyoyishiya nawe ngonezi wami omuhle. Adedele isandla sokunene amphulule isihlathi. Amamatheke uZolile. Sompisi, ngizizwa ngihlonipheke kakhulu ngalamazwi. Futhi abuyisa ithemba kumina lokuthi uyobuya uzongithatha ungenze umkakho ngokusesikweni. Nami ngiyethembisa mazwi ukuthi ngizokulinda kuze kube ukuthi iy'fiso zethu zempilo engcono ziyafezeka. Acwebe inyembezi. Oh hey. Kazi impilo Kazi impilo isizoba yini ngaphandle kwakho sithando sami. Asondele kumazwi amange esiphongweni akhale kabuhlungu eyicendezele kuyena esifubeni. Umazwi wakhe embambatha naye ecwebe inyembezi. Hhayi, ungabe usakhala mntakwethu. Uma kufanele ngihambe ukuze impilo zethu zibe ngcono. Musa ukungivimba ngomfula wenyembezi sengazuthi ngiyofa la ngiyakhona. Lugobhoze nakuyena unyembezi alwesule ngesihlakala sejezi ayeligqokile. Namanje basagomoshelene. Aqhubeke. Ngizobuya Zola. Amdedele amesule izinyembezi. Ngizobuya ngikwenza uMamkhize wami ngokupheleleyo. Amamatheke nalo nyembezi. Ngazuthi ngiyabona sewungikhiphela impahla ngokusesikweni weza wazongiqoma ekhaya. Adedele uZolile acoshe induku yakhe phansi asuke samuntu ogiyayo. Awusuka madoda. Mina zawu awusiyinkondlo sivunywe ngabamhlophe savunywa ngabaphansi nabaphezulu. Ututhwane ziyambiza phansi uma phela enqaba phezulu. Inkosi emnyama iyazona ithole. Useyayaluza manje uyagiya uyaqephuza. UZolile uselokhu emamatheke njalo ngamahlonyana. Amnqande. Eyi mazwi. Nami ngililangazelele lolo suku. Usuku la mina nawe siyothandana udede. Ngazi sizwe lonke ngensizwe yanqobe yami inhliziyo. La ngiyobe sengihamba ngicothoza, ngikhophozela uma ngizohlangana nezinsizwa zangakini. Ngiwunyathele ngokuhlonipha umhlabathi ohamba abazali bakho nesigodi nje sonke sasophatha. Hey, sengiyalubona nje lolo suku. Aphakamisa amehlo abheke esibhakabhakeni esasicweba izinkanyezi sicwebile. Kodwa phakathi kwamanje nalolo suku kukhona itheko mzali. Kukhona iy'ntaba namagquma azokusitha amasonto ney'nyanga singabonani. Lugobhoze futhi unyembezi. Itheku ndlela elizokugwinya likuvalele nabesifazane abahle abesulekile abamehla amhlophe athe qwa amazinyo awuthotho sompisi. Pho mina bengiyini-ke ngiwumkhaya nje ozofunda athi angaqeda ibanga leshumi kuthiwa ngihlale phansi ngilindele umendo. Oh hey. Ngikaningi ngesambane. Sona esihamba umgodi asangawulala. Geza. Khabazela. Kunezi ukhanya amasiswini njengelanga. Mhlawumbe yaphelela etsheni ngokubadabhunela. Ngivumele manje. Angisafuni ukwethembisa lutho. Ngaphandle kokuthi ubunsizwa bami buyokwaziwa uwena. Njengalokhu nawe ubuntombi bakho uzobugcinela mina ngize ngibuye. Ngiyahamba-ke kusasa Zolile. Ngizokubona uma iy'kole seyivalela amaholide okuqala. Kodwa ngiyethembisa ukukubhalela iy'ncwadi. Ngiyiphathisa abenyukayo uma beza ngapha. Uyoyithola kudadewethu uThabile. Sekuhwalela impela. Bangane bagomoshelane kusengazi ukuthi abafuni ukudedelana. Kusenjalo kuzwakala izwi lowesifazane. Zolile! Hawu, Uphi na kanti lo mntwana? Umama kaZolile, uMasibeko. Nangu umuntu ezofelwa ingane ngenxa yesisu nje. Hawu, Zolile! Badedelane, bahlukane bengasavalelisananga nomazwi akhe akhwabuzela aboneze ngayo. Ngilapha ma. UZolile egijima enyukela ngasekhaya.